Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Masibisi. Ngicela ungiphele ungiboleke imali mntana ngifuna ukuya endiyeni. Yazi- Akukho okunye engizokwenza ngale kwendiya. Ngeke phela lapha kusho ukuthi ubonele imali watapa wathi bayohlala eGoli. Khona ke, khona ke. Gogo izophela le mali engapheli ngisho isonto abanayo indawo yokuhlala, abanakudla, izophela gogo bazofika barente ngayo kuphela. Angazi futhi bazorenta isikhathi esingakanani bengenako ukudla. Hlisa umoya, uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba le nto oyicabangayo izophinda ikhathaze wena futhi abantu abakho labo. Yimbi into eyenziwa uMakatha futhi ibhalwe yena yonke le nto. Ngeke ngimphikele nokumphikela. Ibhalwe yena. Yabona nje ukupika kade kupika kusho ukuthi ubethembe le mali. Wathi inkosi izolenza icebo. Ubeshini, ubesho kanjani ukuthi inkosi izokwenza icebo ngoba phela yimi ewenza icebo lokuthi bahambe wena imali yami. Kusho ukuthi inkosi isebenzise wena ukuthi ube yicebo lokuthi awu gogo ungaze ngabuhlungu. Imizamo yakho engaka. Bengingazameli nanani. Bengizamela bona. Kodwa ke kulungile, khona into engizoyenza, khona into engizoyenza. Hayi gogo ngicela uyeke ungayenzi gogo ngiyakucela. Ngicela ungayenzi lento ocabanga ukuyenza ngoba izobe ikhathaze wena. Ayizongikhathaza, angizokhathazwa lutho. Ngingakhathazwa yini uma eseyisishosha? Ngingakhathazwa yini uma eseyisishosha engasakwazi ukuhamba? Angithi uzobe esegoli. Uhlale uyohlala egoli. Gogo le nto esegoli ayikho, umlilo wamaphepha le nto yamatha uyabuya loya mfazi. Cela ukuhamba. Awucanga vele sithandaze ongcono. Sithandaze? Uzokwazi ukuthandaza? Hey, ngeke ngikwazi. Ngeke ukwazi. Mhlawumbe ungathandaza wena. Mina ngeke ngikwazi. Ngathandaza ngithini? Vala amehlo ke sithando sami sithandaza. Hayi khona. Baba. Kwenzeka kanjani manje? Wenze njani manje Nkosi? Uyivuma kanjani into enjeni? Ukuthi yenzeke esalukazini esingangogogo. Hayi Nkosi ngithi vimba lo moya omakatha. Uyabhebhetheka Nkosi lo moya futhi angazi ukuthi uyovinjwa yini ngoba nolwandla lukho eGoli. Ukububela Nkosi bengithi mhlambe ke sizomsa noma kuseThekwini mhlambe ke ubuzovimbeka umoya masemfaka lapha eBhishi. Nasesitenga. Nasesitenga Nkosi. Hayi khona. Ngithe gogo yeke indaba yendiya. Ngikwazi ukuyiyeka. Nkosi yizwe indaba yendiya. Angikwazi ukuyiyeka. Ngeke ngiyeke leli maqokovula wezulu. Eh? Siyathandaza umaqokovula uzoyiza indaba yendiya bese ayisebenzisa. Yeke le nto akufanele ukuthi siqumbe siqalekise ngemlo. Baba uyangizwa Nkosi ukuthi ngithini. Uyakwazi nokungaphakathi kimi ngomakatha. Ngiyacela Nkosi ukuthi umlungise konakele kakhulu manje. Mlungise Nkosi nalesa sithuphethe saleya ndoda ahamba nayo. Ngoba Nkosi ithi Hayi ungabizi ingane yami ngesi oh, oh. Siyayeka ukuthandaza? Cha. Kodwa manje inkosi izozwa nini? Izozwa nini inkosi ngoba manje ngilahlekelwe kuyimanje mina imali yami. Siyeke ukuthandaza. Ake sime. Okay ke gogo siyekile ukuthandaza sisasho nokuthi amen asiqedanga. Manje wena ubizelana ingane yami ngesilima. Angishongo ukuthi isilima ngithe isithuphethu. Isilima nesithuphethu akufani. Hamba namatshe akho phela gogo uzowashiya la. Ngiyakupha. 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 Ngiyamupha noma ngathi awumngani wakho. Ngiyamupha, ngiyambupha. Hayi. Hayi yokugcina ke le. Kuze uma kuthiwa khona ushaya ezokugcina, awushayi awuvala. Hayi ushaya uvala umngani wami. Yabona la? Ushaya uvala. Hayi ngihlulekile ngigezela izandla. Ngopilata. Bavala ngesibuko. Hehe. Bafaka amatshe, bafaka amatshe, bavala ngesibuko. Hayi khohlakele ntombi kacele ngiyakuvuma. Sis, happy life? Hayibo. Nibuyile ikhona. Ithelekile. Hey, ngithi ngizokubona. Yes. Manje wathola imtho. Sawubona makatha. Eh. Usuyini? Usuyini Muslim? Eh eh hayi bo ngifakele. Awunento ebandayo mhlawumbe noma ama-ice. Yini niphuza ama-ice egoli? Awu masibisi kanti yini bakwethu? Usalapho namanje? Ilaphi? Ngilaphi? Usangibala usanenhliziyo ebuhlungu Yima sesengakakubingeleli nje safuna nokubuza impilo kade wahamba sawubona makatha. Yebo nkosi yami. Ninjani? Awu masibisi yini bakwethu? Yini? Ngithe nginikeza phela into ebandayo kuqala uthola ama-ayisi. La emakhaya nje siphuza itiye sisase siphuza into ezibandayo. Ngifuna ama isixhanti, isixhanti. Isixhantisana? Sama-ayisi lapha efrijini. Usos oh oh limalelo bhasi. Yini? Ngeke nje uphuqhamuka usuziqaqaqa emzweni wami kade wahamba la kulo mhlaba. Qhamuka usuzibozile asikuboni angazi noma uwena noma umfanekiso wakho. Susa le ndwangu. Masibisi. Ezinye izinto ngeke ngiphinde ngishintshe Ima. ngempela. Kodwa hey! Angithi uyabona-ke benginqe lesicefe sakho yini manje? Kwenzakalani? Masibisi ngiyashisa ngiyaqaqanjelwa kanti yini? Uqaqashe unani utshani monjena? Kuyansonsotha kanti Bakushayile? Cha babangishayanga. Usudla utshwala oshibhile? Musu lo umemeza phela kuze kubezwe nalapha ekhaya. Vele kwenzeke kanjani usudlule kaGomede uze lana lemthwala uchaze leyo ndawana? Uyicala nima ngikhumbula bengikhumbula umngani wami nabuyiswe yilokhu. Oh, sengumngani wakho manje. Sengumngani wakho? Vele awukazi ukuba umngani wami. Oh. Mina nawe uzohlukaniswa nawe. Imakhe. Yeka lokho kufa okhuluma ngakho ngengihlukaniswa angishadanga nawe. Lalela la wena. Awuzoqhamuka usuzongitshela usuzongitshela ngumngani wakho. Waphuma la ngomnyango ungidelelile wena. Usakhumbula? Usafuna ngikukhumbuze ukuthi waphuma la uthi usakhumbula ukuthi wathi nginamakokosho namaphela angene la amathathu. Ngathi ngizokuthosela wona. Ulenzani iklasi lami? Liyabanda banda nje lona. Udliwe neziqhomeni makatha. Hayibo kahle wena. Wabe usuneziqhomo ezibomvu egoli wenzeni? Eh ukuthi bengidodotsheli benginwaya. Hey! Musukumemeza masibese. Uzothi makufika ugogo la. Uyena ufuna ukuthi ugogo ufuna ngimfonele iphi ifoni yami? Ukwahle masibisi. Wangikhumbuza wena. Kanti yini ngoba umngane kanti into enjani? Wena katha. Yini? Wahamba wenzeni lana? Wahamba wenzeni? Wahamba wenzeni gogo wena? Hawu ngamshiya ugogo ngathi akasala kade umuzi. Hawu. Angiyekele ngoba kuyona yami. Khuluma ngalezi ziqhomo. Uneza ama-ice kuqala. Yabo njengoba ngikhuluma kubuhlungu ngisho nokukhuluma ngisho ngikhuluma mangiphakamisa umlomo kuyathinteka ngithi la. Anginawo ama-ice. Chaza kwenzakala ngalezi ziqhomo. Ungivela noma ungeza amanzi ke abantu. Nanga amanzi emva kwakho. Cha ngifuna ukuyothoba phela ngaphambi sengilale. Uzithobe ngithobe nangaletiyi. Ngibephi kwami? Angizwanga. Hey lalela khipha amafokufoku wakho wena. Manje angilazi ikamero lakho. Awukahle. Awume la, awume la. Masibisini manje manje ngizolala entabeni ukhona. Awume la, beka la. Uzojabula noma ngilala entabeni. Beka la. Le ndaba la asikaqali nje kwakhuluma nawe sikaqali. Chazela mina uvelaphi nemthwalo? Ngisuke eGoli. Usuke eGoli ngalesi sikhathi uphuma phi uphuma wehlaphi? Wehle nini? Wehle nini? Ngehle lolile ngodwa. Hawu hayi. Hey. Kungani wehle lolile ngodwa? Hayibo. Kungani? Suke isikhulu. Angizwa. Suke isikhulu. Khulume noba. Nawe. Usaya ngalaphi? Hawu, cha ngithi ngisangale nje ekamera ngiyobeka impahla bese Hayi lami phela ikamera lapho uzovela uthi uyobeka. Uyobeka ikamera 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 lami uma uzobosha uma uzokungeza uzobeka emakamera lami. Ngithe musukumemeza. Hawu. Suke. Wemakatha. Uzongisiza noma cha? Wena iqhume. Uzokhuluma noma cha? Kwenzekeni mnganami? Bengisegoli manje cathi ngaqamba ukuthi bengisegoli. Okay, asivumelane ke. Wahamba ke wasuka la. Iphi indoda yakho? Isegoli. Uyishiyeleni? Yenzani nje ubishiyile? Angazi phela ukuthi ubaleke wafika phi ke angimazi nami ukuthi ukuphi kodwa ngicela usegoli phela ke. Bese nibaleka. Nihambe senibaleka makahla. Usufuna ukusizakala ngaphambi kokuxoxela wonke umuntu kule ndaba eyenzeke lapha. Wenzeni khuluma? Besinebhizinisi phela ke safike sazama. Lomkhonyovu. Lokuqola abantu angithi. Sasingabambi umuntu inkunzi. Ya benenzani? Masibise wena umuntu. Benenzani ngeke ngikusize phela mangabe ungakhulumi. Angizudlala wena mina ngisazodlala ukufa. Benenzani egoli nobaba Thamthini? Phela sasizwe enye intombazane mina ngasho ngathi ngifuna ukuqala ibhizinisi ke. Yeah. Ngaxhuma nentombazane ke ngazi uMathapelo ke thizini. Wathi ena usunebhizinisi oliqala ufuna ukungifaka ebhizinisini. Nami ngavuma ke phela ngangifuna imali ke. Elani ibhizinisi? Eyigcobo phela wayesho usodayisa into eyigcotshwayo nje sicu. Angithi yabona indaba ngakho phela. No wonder ne. Manje base bekuchoya. Waqala wathesta kuwena nkamalanga. Nawu phela washo nje uma abantu masibadayisele into fanele nathi siyigcobe. Ewe. Kufanele ngenze njani? Wabona ke manje ukuthi izoba bazoba njani abantu uma sebegcobile. Phela ngibonanga nami ngibona emva kwesikhathi sekunesikhathi. Sebegcobile abantu. Nabo banjene boshe benjena abantu eGoli. Hayi. Hayi mnganami hayi. Lesoshangubo. Cishe yasibulala amapeti. Lesoshangubo emkhoshweni. Sihlala emkhukhwini esoshangubo. Washiya umkhukhu kodwa makatha kwenzeni? Noma sisi bengizowazi ngani ukuthi ucream oyi-fake lo bengizowazi ngani mina bengizowazi ngani? Ake sikhulume ngawe kwenzekeni kuwena? Abhicika amaveni abhicika. Ngathi into rebuwa. Awabhicika into rebuwa. Bonke bayakhala bathi ngaze ngadlala ngaba manje bese befuna ukushisa lo mkhukhu. Bathini bathini babesho bathi bakhuluma ngani bakhuluma ngesisuthu. Basho Bakhuluma ngesisuthu. phela ngili abanye mama vele bathi shikubushi bakho. Bathi abantu babhalela iluna. Hayi Abakushayanga bazi bakuyekile befuna bakushaye. Futhi ngaba nje bakundondonyile. Ngoba unemikhuba makathi angaze ngibone umfazi onemikhuba kangaka. Ushiya umuzi wakho la omuhle, omkhulu. Mangikhala kuyaluma la ngathi Ungakhali. Yeka ukukhala ungakhali. Umubi yazi. Futhi ngendlela ombi akekho umfazi onjengawe la kule ndawo. Kufanele ubuyele khona lapha koShibankofu. Beyongibulala. Eh bafuna bakubulala. Ngithi upapalile ibona. Bathi ukubonisa masibha. Buyela khona bakushaye. Uzongisiza? Hayi ngeke ngikusize. Khona into esafuna ilungiswe nogogo ngaphambi kokuba ngikusize. Cha, bawukwahle ugogo ungenaphi le nto. Ngisafuna ukuzolala lana. Hawu. Hayi angibulala kwakho wena. Hayi ngizolala lana phela ke. Hawu. Uyalwa ulwa ukuthi ufuna ukulala kwami ngenkani. Umakhelwane wami angamphi uNkulunkulu. Eyabo ungixhaphaza wena. Uyazi usaba ungixhaphaza. Ungithanda amathanda inhliziyo yakho. Ngiphekeni? Ngipheke ukudlela okuthe uhamba ngathi ngizosala ngikuphekela kona. Akho mina sengizokuthosela amakokorosho owathi angene la. Asibise uselapha. Ngawabamba-ke ngakubekela wona kwathosile. Ngathi bengazi ukuthi uzofika mnganami. Kwathosile. Afuna afuna amakokorosho. Uyayisa wena. Ngihlekisa amasibisi ngiso. Angihlekisi, wena uyeyisa wena. Ngiyachaza ukuthi bacishe bashisa nomkhukhu eGoli. Ngangothi ngithole ifoni ethi ushonile. Bengizokhuleka ngazi ukuthi ngizoke ngithole ukulala nje ngiphumule. Ngilale nje ngiyise noma amangqitshana ngiphumule. Ukuhlushwa wena. Kumanje bokungena nje ngomnyango usuzongihlupha ufuna ukolala emakamereni ami ufuna ukuya kwakho lapha la washiye wonile khona. Masisi ngicela ungaphinde Washo umoshula ugogo. Ngicela ungaphinde usikhuluma isuthu phambi kwami. Vele ngithu. Uthuswa yini? Ngoba wona usuka lo usukela besuthu le. Eh eh. Ufuna ubuyele khona. Ngifuna bakundondonye. Bawubonise masipha. Yawayizwa basi ngiyathuka. Uthuswa yini? Ukhohlakele unje. Awunakele makatha. Unakele sisi, unakele. Angazi ukuthi kwenzakalani noma waqalekiswa noma angazi kwenzakalani. Cela ungifihle sisi. Fuhloba. Cela ungatsheli umuntu ukuthi ngibani. Hayi. Uyabuza ukuthi usisela nje ngale bengifonela ugogo. Ngiyacela masisi. Ugogo nje kufanele azi ukuthi ula. Ugogo uzongibulala. Ngeke akubulale ugogo uma wakho umamezala wakho uyakwazi ukuthi nokhohlakele unakele into engeke isalungiseka uyakwazi. Ngizoxa. Kunjani nokuthintana? Kuyatifizela. Ngathi kuzoqhuma. Akona amathumba lawo izihlathi ezinjani lezi ezinje. Hey, umubi mfazi kaGomede uyezwana. Wasuka la uthi uhamba nomshado wakho. Ubuseyile wathi inqola ihamba noseyile wabuya wedwa. Wenqola. Ngibela amanzi. Ubeke lo ba. Ungangijwayeli kabi wena ngisebenzi kwenu. Ozozibekela amanzi la ukuthoba uqeda uhambe kwakho. Uphume namafuku ufuke emzini wami. Washo ukuthi emzini wami kunezintulu usula manje. Ngicela ukuthi ningilekelele ngabhalisa indlu i-RDP house ngangayithola ngizocela ningilekeleleni obonayo angenelele ngangibhalisa indlu ngayibona isihlalo omunye umuntu ngisahlala emkhukhwini namanje ngicela ningilekelele impela amakhono ongibonayo angikhulumele nongqongqoshe wezokwakhiwa kwezindlu RDP houses ngakho izindlu ngicela umfana angishuthe khona nizobona indlela impilo engihlala kuyona ngiphila ngokuchiliza nje yonke into ngakade ngibhalisa indlu ngiyabonga.